ubaba wethu ugama ogqokayo ukuthi aze awuphathe kahle umsebenzi kaNkulunkulu. Kusho ubaba wethu ubaba uManyoni, liyazi ibandla ukuthi connect ukuthi mina yikho kahle kuye, kodwa ugama uthe ubaba wethu uBishop Manyoni sikutshele ukuthi uphathe kahle umsebenzi kaNkulunkulu, wazi ukuthi wena uphethwe ukhona la usubmita khona. Wathi uBishop siphinde futhi silitshele nebandla lonke ukuthi umholi akahlethwa, umholi akahlethwa. Siyezwana bazalwane. Wangenza ke ngase ngiyakhumbula kuncane lokho bazalwane engidlulisayo, wasengenza nami mayesho njalo ngakhumbula izwi leBhayibheli babugama uma lithi izwi leBhayibheli uMoses wake wathatha umfazi wesibili. Lathi izwi leBhayibheli ngenkathi uMoses ethatha umfazi wesibili, udade wabo uMiriam kanye nomfowabo uAaroni bahlangana bobabili, bahlangana wabili udade wabo kaMoses kanye noAaroni umfowabo, bahleba ngaye bathi uNkulunkulu njani ukuthi angasitsheli thina makhona into ayixoxa. Lithi izwi leBhayibheli izulu wadina uNkulunkulu, ngoba uma uthinta ogcotshwe kaNkulunkulu usukuthinta inhlamvu yedwa kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wadina uNkulunkulu same time wavele wadiliza isifo soqhobo. uMiriam waphila enesifo soqhobo. Lathi izwi leBhayibheli wagijima uMiriam wabuya weza kuye uMoses wathi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wakho wenze lento awukhuluma. Lithi izwi leBhayibheli wathi uNkulunkulu awumhlalise nje ngaphandle, akahlali ngaphandle, angabi ngomuntu ohleba akahlali ngaphandle. Wasethi uBishop asocela khona ingane ekuthiwa yalabazalwane yakule ndawo uBoritse ukuthi ngifune laba ngabe sisutwana yangikhula mina uBishop onayi lengane ibosa la. Lengane uthe uBishop ivele nje imsurprise noma ngabe khonana eThekwini, ithi mina ngiphethe noma ngabe ngiwasepito kodwa ngiphethwe eThekwini, noma ngabe into nje ibiza ingane livele ngane iqhamuka, angani umhamba ngenyawo noma ihamba ngathi. Wathi angokutshela umntana ukuthi uma ingane zithenga amaswidi nawe lethi uthenga amaswidi. Skim Isobonga ngani